Uma umoya wombusi ukuvukela, ungayishiyi indawo yakho. Ngokuba ukubekezela kuvimba izono ezinkulu noma eziningi. Shumayeli chapter number 10 verse number 4. Ukwanaka ukuthi empilweni kunezimo ezike yifike kuwe ezifuna ukukususa endaweni yakho, ezifuna ukukususa kwiposition yakho, ezifuna ukukukhipha emshadweni wakho, ezifuna ukukukhipha emsebenzini kwi-office okulona, ezifuna ukukukhipha kwi-ministry uNkulunkulu akubeke kuyona, ezifuna ukukukhipha kwi-focus uzama ukwakha i-career yakho. Khumbula leli zwi njalo. Uma umoya wombusi ukuvukela, ungayishiyi indawo yakho. Kwesinye isikhathi awulwi, ubamba iposition yakho izidlule isizini.